Kukhona into engifikele umuzwa ukuthi angiyichaze bazalwane yokuthi kunomehluko phakathi kokuba noJesu Kristu egcwele isisu noma egcwele inhliziyo nokuthi wena ube kuKristu. Kunezinto ongaqhubeka uzenze ekade uzenza before you got born again. Uma kuwukuthi kusawuKristu kuphela ogcwele isisu kodwa wena ukakabi kuKristu, ongeke uzukwazi ukuzenza uma wena usukuKristu. Ingako there is a difference between Christ in you, the hope of glory, lelo themba laziwa nguwe, kodwa once you are in Christ bese kuyashintsha kuthiwa you are a new creation. So awukwazi ke ukuthi ube yi-new creation kodwa futhi uqhubeke producing and displaying or reflecting old life habits. Awukwazi uzoqhubeka ujole ukwi-worship team, uzoqhubeka uhlobonge, umfundisi, uholi bandla, uyi-youth leader. Ziningi izinto eziyobonakala uphakathi esondweni. Ukuthi usindisiwe akusho ukuthi i-transformation has begun. I-transformation ayiqali ngalolu suku wamukela uJesu, because ngalolu suku wamukela ngalo uJesu ongenayo kuwe. Kodwa once wena wanikeza impilo yakho kuKristu noma kuJesu, i-transformation iqala ngalolo suku. Ingako singasho sithi sasindiswa ngo-2006 kodwa our life began ngo-2012. Why? Because that is when the transformation took place in our lives.